Ngizoqale ngibingelele nje kubo bonke abantu ekuyibona abazobukela lo mbukiso bese beyasubscribe, beshare, becommente futhi kuvumelekile ukuthi beshiye imibono yabo. Kodwa impendulo nje elula nento ekuyiyona elula engalamulela uKhuzani kulezi inkinga abhekene nazo zokuthi kutholakale kuthiwa uyayivotela, kutholakale kuthiwa ayikho into ayikhulumayo menza u-live, kube yihlala lapha nalaphana, kutholakale xekwa nje iy'ntweni ey'ningi ngani zakwethu. Khuzani la ukhona siyazi ukuthi mfowethu angeke sikulawule sonke, angeke futhi sikutshele sonke into ozoyizwa, kodwa besifisa noma bengifisa mina ukuthi lo myalezo ufike nakuwena bese uyawubuka. Noma ungathatha 3 months uwuphendule, noma ungathatha 10 months ukwenza lento ekuyiyona esizofika nayo, noma engizofika nayo njengengxenye yabalandeli bomculo wamaskandi. Ngikushiye nje ukuthi mhlampe ngizohlaziya bese ngiyabheka la kuyikhona izinto ekumele ayilungise. Kodwa njengamanje ake senze into ezomlamulela nengeke iphinde futhi imfake enkingeni, uyobona naye ukuthi ngeke aphinde bese enkingeni. Ushawa into eyodwa ngombhangi yakhe igcwama elisha uKhuzani. uKhuzani into ayenzayo ufuna ukuvela kubantu njengomuntu ohlele ehlukumezekile, yabo, akafuni ukubhekana nereality yasemhlabeni. Hleli yena ezokushumayeza ngokuthi uyazi ukuthi ukabhekana nomzimo washonelwa abazali nesemncane, ayikho inhlamba angeke ayamukele methuka ngayo. Obviously vele abantu bazomthuka ngoba lento ayenzayo uyazi ukuthi unombangi, umbangi wakhe abalandeli bakhe bayamthanda, yabo, abalandeli bambangi abamthandi, yabo, abalandeli like okay, abalandeli bamthandeni bayamthanda umthandeni, abalandeli baKhuzani bayamthanda uKhuzani. Yingakho kuzohleli kune-conflict, kuzohleli kuney'nkulumo lezi uKhuzani engamele ayiphendule, yabo. Iphutha lenza lokuqala lokuthi aphendule iy'nkulumo zabantu ku-social media, aphinde futhi ezoba serious efuna ukudatshukela ngaso sonke isikhathi. Kulo live abawenza izolo asikho isidingo sokuthi ubengazethi yena akanandaba nokuthuka, noma ungambiza ngenja ama-China ayayidla, noma ungambiza ngaselesele ezinye iy'nhlanga ziyayidla, noma ungambiza ngopelepele uyaphela ey'tolo. Inkulumo leyo engenasidingo kubantu, inkulumo leyo ubungeke uyithule, ayina example kahle kahle, ayiwenzi umqondo, yabo. Ingcindezi abhekene nayo akafuni ukuyamukela. Khona-ke kunjalo Khuzani mfethu, abantu bayakuthanda. Ngifuna uqamba amanga, ngifuni namhlanje ngibona usikhuluma ngayo bese sibeka okubi noma sithi hhayi kunenkinga laphana, yonke into ekhulunywayo Khuzani warawara, Khuzani this. Into ekwenza ukuthi ulive wakho ungathandwa noma kube ukuthi abantu abawuthakaseli noma bewuphosta kodwa basuke bezogxeka something, ingoba userious kakhulu kubantu abarong. Abantu abasekho serious manje, bayasibona isikhathi sokuba serious, bayasibona futhi isikhathi sokudlala ku-social media. Asikho isikhathi sokuthi unga-serious ngale ndlela wena o-serious ngayo. Ekugcineni kwakho konke ayikho into enomqondo ugcine uyikhulumile. Ubuzophika ukuthi awuyivotelanga, ubuzosho ukuthi wena wawuhlula labana ukube kwangekhona amavoti, babengawina nothukzini, babengawina noDuminkokstad. Yebo, siyavuma abantu abekho mayelana naleyo nto leyo. Abantu badinwe ukuthi u-attack-a too much. Njengoba uthe uyayiyeka competition, wangaphumela futhi obala ukuthi uyayiyeka ngobani, uthena usadedela mase kukhona oyomisa ikhanda, uyobatshela futhi abalandeli bakho ukuthi uyabuyela kuma-competition. Umthandeni wenza into elula, wathi yena into ene-competition akayingeneli, uyabo. Angazi ukuthi oKhozini ungene kanjani, angeke futhi ngifuna ukwazi, kodwa nangelovi wayekade enqabile wafakwa, angazi ukuthi kwakuvunyelwene ngani. Njengoba-ke kuyimanje kuney'nkulumo ezithi uKhozi lwenza imali bafethu ngani. Angifuni uqamba amanga, lwenza imali more than i-rate neniyireyithile. Njengoba uwina 100,000, la mavoti awu 900,000 alenzile million, cost 993,000 plus labo 50 cent abaseceleni, akasibala ama-1 rand plus labo 50 cent abaseceleni. Imali oyenzela uKhozi, yabo. Asikhuluma indaba yokuthi luzodidaktelwa malini ama-network, imali nje oyenzela uKhozi ifikile kwimiliyoni, yabo. Siphinde sisothi kumthandeni naye imali ayenzela uKhozi ifikile kwimiliyoni. Uthi ukuzina akaza campaign ukuthi usengaze aphume, nalaba abanye abaculi bengayiphuma icampaign ngoba be-understand ukuthi uKhozi they are doing money ngabo. Uyabona ukube kwini uthi ukuzini bafethu ngo-90,000 lo wamavoti awenzile. uKhozi belingeke likujabulele lokho, belizobona futhi ukuthi amandla alunawo ngale ndlela le oluyitshela ukuthi linawo ngayo. uKhozi lisebenzisa wena nomthandeni,
ukuthi nina nikwazi ukuthi nilwenzele imali. Yethi-ke mhlawumbe kunezivumelwano ezibehind thina singazazi ngani noKhozi, kodwa isiqiniseko enye into wake wayibeka washo wathi isiqiniseko vela ninifaka ama-account number abantu benifakele labo R150 noma benifakele 10 rand 10 rand 10 rand. Akekho umuntu wayengakhala nama ngathiwa kuphuma leyo campaign ukuthi cha fakele iqhawe la ku-10 rand ngabafaka u-10 rand cishe kubacula abawu-10 noma abawu-15 kubhekele ngifakele u-10 rand ngeke ngihlule ukufaka u-10 rand ngifakele lawo baculi. Ngobani? Singabe sikuqonda ukuthi i-support iza kuwena straight, yabo. Singabe sikuqonda ukuthi le mali izokusiza straight. Kusizani njengamanje? Angeke ngize ngithi le mali imali oyivotele ngayo yonke, kodwa ngitshela Khuzani kube wena uthathe ama-50 cent abo bonke laba bantu wathi nje ucela bekusendele 50 cent kwi-account ukuthi bekusende 50 cent. Obvious ngabe wenzile u-450 plus nemali enye ngaphezulu, yabo. Ngabe wenzile u-490,000, yabo. Imali wena kufanele ngabe ize kuwena okungcono, kufanele ngabe kuze leyo mali ekuthiwa imali oyiwinile, ngoba kuyenzeka bafethu njengamanje sesikhulile umculo ulibhizinisi kunina njengoba senesikhombisile futhi umculo niyakwazi ukuthi nondle imindeni ngawo, niyakwazi ukuthi nakhe imizi ngawo. Kungani icekela phansi nizenze ngazi ukuthi amandla enu anwazi, niqhutshwa ngamadolo, kuphinde kube yinina futhi eniphumayo nincenga abantu ukuthi beyofakela uKhozi imali. Ekugcineni kwakho konke nina nizothola 100,000. Kuyawenza nomqondo mangathi wena njengamanje hamba uyosebenza imali engango-900,000 and 93 rand ubuye nguholela u-100,000, ungawujabulela wena imali kade isetshenzwa wena ubuka sonke lesi sikhathi bese nguholela u-100,000 ngisho ungaholela 200,000 ungacomplaina ngoba imina. Kodwa nakho Khuzini ukwenzile 993,000 wamavoti, ivoti lilodwa bewu-150, of which masithi wenze amavoti awu-500,000 uwenzile u-750,000, uyabo. Wenzile u-750,000 because last fike sibale ama-1 rand lawo awu-500,000 ebese sithatha uhafu ama-1 rand 250,000, yabo. Ebese leyo mali yenza 750,000. Obvious masithi 900,000 sithathe nje sigambula ama-50 cent 993,000 ebese sithi uhafu ka-993,000 ukhipha imali engakanani? More than $1 million imali oyenzela uKhozi. Kodwa njengamanje ni-act engazi ukuthi anazi. Bafethu siphelile isikhathi sokuthi umculo wamaskandi, umculo weyiqhaza, umculo wabantu abangafundile. Siyacela makuwukuthi next year kuwukuthi nizojoyina bafowethu ngoba kusengenzeka nijoyine, yabo, kulento yayo lento le song of the year, of which ine-value. Uqinisile mawuthi ine-value futhi yalikhuphula izinga lakho. Kodwa ibani nesivumelwano noKhozi manje? Asekho isikhathi bafowethu, umculo wenu uyadlala online, siyawulalela umculo wenu, asisalinde uKhozi ukuze silalela umculo wenu. Siyawulalela noma ngabe kuphi, nako-YouTube, o-Spotify, ko-Apple Music siyawulalela. Asilinde uKhozi ukuthi luzivezele ukuthi njengamanje imuphi umculo okhiphile iphi ingoma ehamba phambili. Kwakudala bafowethu leyo nto engenzeka komgqumeni, kwakudliwa amandla abo nabo babengatshela ukuthi kuvota abantu abangaki. Njengamanje kuvezwa yonke into ukuthi kuvota abantu abangaki, of which banivula amehlo kodwa aniboni kani zawethu, yabo. Ngiya-understand inhliziyo zibuhlungu kwabanye abafowethu njengabafowethu bamthandeni ukuthi uhluliwe. Yebo uhluliwe, kodwa mina ngiyamncoma umthandeni ngokungakhankasi ngoba ayikho incindezana nayo. Njengamanje akazange akhiphe imali yokuthi kufanele campaign, kufanele ahambele indawo esewuthi, ahambele indawo yokuthi acela abantu bamvotela. Akaze amoshe isikhathi sakhe ecela abantu bamvotela. Why uKhozini bafika bambuza, wangasho futhi ukuthi akavotele kanjani ngoba akafuni ukuthi alokho encenxa ukwenzela abanye abantu imali. So ngani zawethu ngiyafisa ngathi wonke umculi njengamanje angayingenela lento okuhlonisa unyaka, kodwa akumele uKhozi luwine more than 100% profit ngawo, more than 100%, of which is more than even 200% wemali olenzile uKhozi ngani, uyabo. 2 million wenzekile ngawe nomthandeni. Ngitshela ngalabo abanye abaseceleni 300,000 bafikile njengoba kunevideo la ngeke ngasho ngathi uKhozi lenze more than 2.3 million ngani bafowethu. Ngicela ukuthi nazi amandla enu, ningasibuyisele emuva ngani zawethu, kungathi kuliwa nokuthi nikhucululeke nina beshe kuba ukuthi instead ukuthi nicela ukuvotelwa next year. Ngiyacela ngale zakwethu kube ukuthi okungcono nifaka ama-account number, nizicela ukuthi noma ningafakela ama-100 rand noma ningafakela ama-10 rand noma ningafakela ama-2 rand, ngeke abantu benqaba ukufakela 2 rand. Kuba ucela ukuthi le mali ize kuwena ngabe wonke umuntu uhappy manje, yabo, ukuthi iqhawe lakhe lizoba right ngoba egcina konke ukwenza impilo yakhe ibe ngcono ngalomculo, yabo. Ningenze ngazi ukuthi yonke into about competition,
Suyibhizinisi umculo uyakuphilisa mfowethu. So mina ngingelutho nje bengajabula bafowethu ngokuthi next year nikhiphile song of the year either izophuma kuwena noma izophuma kumthandeni noma uyophuma koSminoff noma uyophuma koLimit noma uyophuma koMenzi, whoever yophuma kuyena acela ukuthi hayi ngani zakwethu sekuDisemba kuyisikhathi samaholide aqala ngoNovember campaign athi ngicela nje udonate ngo R2 noma R10, R2 noma R10 noma R5 noma R150 lowo, nibone ukuthi ngeke ninicebe. Abaculi bevele bethatha ama-account number, siqiniseko wayisho lento ngani zakwethu, wathi ngcono faka ama-account number abantu benifakela imali ngoba vele gcina konke nocebisa abantu abanye. Ngani zakwethu angasetshenzwa ngani size sibone sisadila nalento ukuthi abelungu abasithande basebenza ngathi nani nigqilaza abantu abamnyama njengamanje, futhi nitshela ukuthi nina ningena ku-platform enkulu. Ngani zakwethu ibona into ezokusebenza nekusebenzela njengamanje uma ngathi Khuzani woza emcimbini wami, emcimbini owenza ongena abantu abawu-200,000 bese ngithi ngizokukhokhela u-50,000, ngithi abalandeli bakho, ngithi fika nabalandeli bakho, abalandeli bakho bazokhokha R100 egate-ini, wena ufike nabalandeli aba-more than 50,000 bekhokha R100 bonke laba bantu. Awucabanga ukuthi bazongenzela imali ngaphezu kwa-500,000, yabo? Awucabanga konke lokho, ngithi campaign unyaka wonke, ngithi ngizoyithamza kawu-2 imali yakho. Awucabanga ukuthi zonke lezi zinto ngingakufakela imali. So ngani zakwethu bonani izinto ezonifakela imali njengamanje. Ngiyajabula uma uthi competition uyiyekile, kodwa kube ukuthi uyiyekile totally. Uma ukuthi uyajoyina ongcono ungajoyina waphesheya yazi ukukhokhela imali ephilayo, lento le ama-Grammy, into ezokukhokhela imali oyozufa uyidla. Yabo ney'ngane zakho, ngani zakwethu ngicela nivule umqondo njengamanje umasikandi isikhathi sokuthi ungene in education, ungene ngemfundo-ke manje ukhiphe nje kule nto yokuthi abantu abafundile ugqilazeke uKhozi Lwenza imali ngani lo unikeza 100,000 ini 100,000 ngisho ngathiwa ukunikeza i-Hilux Legend 50 leyo 500,000 lutho hayi lutho kule mali oyenzile mfowethu, yabo. Angingadliwa amandla akho nawe ubone kudliwa imali ngegama lakho egcina konke bese uyakhala futhi abantu mabegxeka. Abantu bakugxekela into ekhona ngoba njengamanje kuba udedelile ongcono kwayiwinela lo mthandeni lo noma withdrawa kwi-competition belingeke uKhozi noma top 10 yoKhozi benomsoco ngale ndlela enomsoco ngayo njengamanje ngoba igama lakho liphezulu for nothing. Wenza imali wenzela uKhozi into engenasidingo, yabo. Ngiya-understand ukuthi kwi-game kwesinye isikhathi kusebenzile ukuluku, kodwa njengamanje ngani zakwethu kubekani phansi amageja nenze umsebenzi ngendlela ekuyiyona, yabo. Ngiyezwa abantu abaningi bayakhuluma nge-song of the year celebrate emidletsheni wara. Hlakaniphile umthandeni, into ezodala ukuthi wena Khuzani uhleli usenkingeni ngaso sonke isikhathi ingoba awukwazi ukuthi usebenze nge-strategy, ufuna ukusebenza ngomqondo wabanye abantu ukuthi ngeke uze uhlule ubani. Ungayithathi leyo ncindezi, umkhulu ndlela yakho ukudlala emcimbini la ngekho khona maskandi kuwena wedwa ngoba umkhulu awu-understand. Umculi kamaskandi oseke waya kwi-MacG kwi-podcast and chill uwena, kodwa lokho futhi awuku-understand ukuthi umkhulu kuyafana. Lena imali oyenzela uKhozi ngane yakwethu ngiyacela next year uma ukuthi ufuna ukuthi uKhozi noma ufuna ukuthi ube nemali noma ufuna ukuthi igama lakho libe phezulu, bacela abantu ukuthi bekufakele u2 kwi-account yakho njengoba wazi ufaka abantu abawu-900,000 ofithi ngalelo langa wenza 1.8 million imali oyenza ngalezo nyanga eziwu2 obenze ngazo, wenza 1.2 million imali eyobingena. Ibhenki liyothatha mhlawumbe lelo 1,000 noma lo 2,000 noma charges ube right empilweni. Siyanithanda bafowethu, siyacela ukuthi niphathe kahle kube ukuthi kulo nyaka imiqondo iyavuleka nenza izinto ezisile eziphosile ngomculo wenu bafowethu ngoba nisebenza ngawo futhi niyiphilisa ngawo nemndeni eniyondla ngawo. So ngiyacela mlaleli wami ukuthi ubukhona lana angigxeki angenzi lutho, ngiyazama kodwa ukuthi siphose umyalezo kuyiqhawe ngoba akuzona zonke izinto eziyofika ngabantu abakhulu, fanele nathi sibancane siphose umyalezo likwazi lithathe lisebenzise. Ngicela nje ukwenza kulungile upress subscribe button, ushare uphinde ucomment. Sohlangana kwivideo elandelayo. Ivideo ephelele yaKhuzani khona la ibheke emavidweni neziqephu lezi ezincanyana la ikhuluma khona ibheke futhi khona la emavidweni. Ngikuthanda ukubhubha.